Imimoya iyawuqeda umjolo. Imimoya iyawuqeda umjolo ungakholwa. Kade kumnandi kokuhle nithandana. Ukade unomuntu umfaka enhlizweni. Into ezokwenzeka ukuthi uzokudina okanye wena uzomdina. Either way nizosusana futhi nizohlukana. Kunjalo-ke umoya mungena ungaze ucabange ukuthi Nkosi yami kanti ngenzeni kubani? Ngithakathwe ubani? Ngiyone ngani iNkosi? Ngoba ishaya enhlizweni into yemimoya. Ishaya engqondweni into yemimoya. Cha, ungaphatheki kabi. Nayi into okumele uyazi ngemimoya. Masifika leso sikhathi, isikhathi lesi sokuthi uma selidlulile noma ake ngithi sekwenzekile lokho ukuthi kufike isikhathi sokuthi nihlukane nalowo obunaye noma niqhelelane. Ungamsukeli, kepha isikhathi sokuthi wenze i-inner work. I-inner work ukuthi fanele uzifune uze uzithole ukuthi ungubani. I-inner work idinga isikhathi. Kudinga ukuthi uyinake imimoya, uyi-understand. Udinga ukuthi u-advise ngemimoya. Udinga ukuthi utshelwe ngemimoya ekuphethe ukuthi inhloboni yemimoya lena futhi kudilwa kanjani nayo. Enza i-research, wahlala phansi. I-inner work ke leyo. Uma sewenzile i-inner work uzobona kuzoba khona isikhathi lapha uxhumana khona nomoya okuphethe. Uzibona usuthola izinto without even effort. Lapho izinto sezizizela kuwena. Thula-ke ngoba uzothi usa-enjoya konke lokho. Uthi usajabulela konke lokho ukuthi emva kobunzima odlule kubona ngoba imimoya iyayiletha i-challenge empilweni yomuntu. Mase udlulile kuleso simo. Mase udlulile kuleyo mvula ebuhlungu. Kube sekuqhamuka-ke manje isikhathi senhlambuluko. Inhlambuluko yangaphakathi nenhlambuluko yangaphandle. Umoya ukwazi uku-align nomuntu okufanele. Umoya uzowuletha umuntu okufanele. Umoya uzoletha umuntu enikhuluma ulimi olulodwa naye. Ungaphatheki kabi. Kuzolunga.